besintu. Check it. Othuphu besiwe kukhuluma amasimba, akayena uGulu Simba ukhuluma amasimba. Oh, ngibonga ichance ukusho something, ngomraphi imoto zami man, nathi ngibafaka esikhithini, balunga into engayenzi sense ngathi idakwe esipoting. Mase bememeza yazi vele ukuthi angihleke, ngathi umbuyazi biza uNtuli bedakwe esiqatha esipoting. Jwayela ukuncenga, lana akusinekwa yiso. Amanzi agelezayo mina ngihlele esikebheni, lokho kuhlaza ukuthi angigidiseke, ngigeleza ne-flow buka. Ngiyithi mina ni-strong, ngisho njalo ngithi libhalunde ngamasondo ebhali umehluko buka. Mungiphose emeveni ubungidlalela ibhithi ngiyaphanja, nina amadlala ibhithi beniphose emeveni angiphanje. Into mveni engena-Afrika enabatako, khona abatako 1 ninezeni nabatako 2. Ngo-Castor Oil esinzeni ngenikakisa, ngirepa ngisabe umuntu ngisho ungayibiza ngeninja. Bengithi uPopeye noma uDoli kanti ininja, mangekhona lokho okukhonkhothayo kanti ininja ngisiqinje. Mina mani ngishaya ngikhali nina niyigingi, mangingishaya ngiyakhala. Ningimangaza kabi sengirepe ngathi niyakhala. Mina niyadlipiza kodwa nirepe ngathi niyakhala. Wisdom esesikoleni kodwa utshela ukuthi ulethile ukuphaphathisa utshezo usemnyama ulethile bheka. Uhlosinyaka namantshontsho besuzenza isigora, awukho fithi ugula bese phela ukhulu phela. Ngisha ngimfiki mina ngifiki lakini lalela okay, upelepele kusisekanda yazi mina ngibabi. Bese ningidlalela lezi ngoma zenenibhedane fana nomaka iPhone. Dlalela ingoma ezimnandi sifika sesiphelele ku mabhisa ninamatheli. Mina mandela uSimba useke ngenhla njenge-headboard, irepe njengeyami isendodeni njengegigi. Mina nomngani wami thina sabangani, manje asazwani, manje ibuzo sabangani. Bathi umtshalo uhlabangani, awukho ummese sibayeni inkomo ihlabangani. Hayi kathi